Suke sekunzima kakhulu lapho futhi kumele ukuthi impela ukhuphula amasokisi nawe ubone ukuthi cha ngingenile insizweni ngoba nje ungena into engifuna ukuyisho ngoba phela uMaqhuzu lo khulumayo khuluma uMaqhuzu asikhulumele ukuthi ukhona kuleli silo Maqhuzu yilo wathi Maqhuzu lile nje la manje ngihleze ididali hayi bafana lo ngekho kula maphepheni niwaphethe kodwa ngkhona student ngoba ngikho kulamapheshaneni khona student kodwa kuyazwakala ngoba hayi kuyazwakala kodwa ndidana mfethu ngoba ungekho phela umuntu ofika okadelwa nanempilo nesikhathi sokupromote i-album yakho asikaze sibe khona kunjalo mfowethu mina bengila lesibhedlela abantu abangiyeke mina mfowethu lapha ke asibalule ukuthi lapha ngempela ke kunombolo 10 lapha ke kube igqoka elisha lapha ke umthwalo womona isithi yakhe la ikhiphe ngoDecember ama SAP hayibamba hayiluma unombolo 9 kanti unombolo 8 lapha ke ugovozile ke madoda ke lapha insizwa ke ngempela ke emanga seyabaningi ngoba ke ivukana ngalanga ngempela lelo Khosi FM cabanga ukuthi album yakhe yesibili le yebo unombolo 7 wakwaba lapha ke ushwi nomtekhala ke bazali bami ke eshisa ikhotha uDecember wonke lelo Khosi FM ke kanti ke lapha ke amabunjwa uSikedlemba uyena ke unombolo 6 ke mlalelo Khosi FM asibuya ngapha etolo soba sasingena ke kunombolo 5 kanti ke mlalelo Khosi FM zokuthathana lapho ngasekhaya Ngizohlekisa namhlanje ngoba ngizobashayela inyamazane namhlanje ngiphinde ngibashayele iduma imoto ngizobashayela nje yonke into namhlanje lalela wagcwele uzomfaka ngithi phela lapho manje ngiyithanda leyo nto ngoba mangabe umculo ezodlalela abantu eqashiwe ukuthi azo entertain abantu awuzile uzopromote uzojabulisa abantu ngakho ke icula ingoma abantu abazaziyo kwesibani ngoba manje ngomuntu afika icula ingoma zesithi yakhetha abantu bavele baqobeka abantu manje yabo ngoba ngisho ukuthi ngizoshaya inyamazane ngizoshaya iduma imoto kubi angisazi nami sekona ke iduma imoto Awuthina sifotile Fotile hulumeni Awuthina sifotile House of vote okay twist House of vote okay twist House of vote savotable ngikhumbula ukuphela nawe uqalela ukukhoma ngento emnandi lapha uvele umfaka bhengu webhengu obani labo abanye uhamba nabo kuthiwa amagezakazi amageza namagezakazi awuniki imicrophone nazo siphala phansi ogwesa nangu utate wethu lapho washaya indoda ngagesha kufuna ukuganisela yena mfowethu hayi kuleka washaya indoda ngagesha uthi hayi ngomkhala balo lalela unengane eziwu7 aziningi kakhulu nangemnyaka mdala ngizwe nje ngo25 years ngome bafowethu angifuna uqamba mangazi lapho engikhona nabo bakhona ngisebenze baziwa sengathi lesi sinqasu wesiphala phansi lapho ntjata khuluma wena moya la khuluma wena bo microphone sabangela ukuthi ngekho nje lalela ogwesa awuthula amadoda manje awuthula amadoda thula ndoda sabona siphala phansi ngikhona njani hey bakithi kodwa madoda ubani isibongo manje siswe kamduku esigodini ngabongo uyigezakazi yebo loqina futhi awukamehla khona mfamkhulu izikhala ngembogo angiyazi ukuthi ngicela abantu bafowethu awuyazi nasebhayibhelini uma ngabe uxabana ke amakhosi amabili ukuze qedwe impi kokuganiselwana uyazi sala sixabana nomtshayisi mfowethu ushebhelu lechaza mfowethu cha mkhulu iphalile impilo namhlanje tshaniso namhlanje ngiyamnika ngizwe namhlanje usibali Siyabonga kakhulu kanza kodwa siyabonga. Asifana sebe lushintshe njengamanje. Alright. Khuluma ngokumanekazi. ngibingelela abantu abalandela emakhaya umaqolo akadlamini inqukumanekazi lokugcina lechala kaShafuza yabona ke wathi awubako siyacela lathi bakwathi Utshala gugasi.
Shishikazi nje awukhano nosubukele zekela kahle Shiji ngicela ukuvala abantu lapha nango lapha uNomathemba Msimango noTsapha Msimango noNampipha Jacob noZanele Khumalo noNhlanhla Jiyane noZodwa Sibeko Thandi Mafuso oMa Msimango Yebo mhlamba siqale lapho ngoba kuningi ukukhuluma bekukhona kuthiwa indidani sesibhedlela lokha nalokha mhlamba ungathi nje kubantu abakuthanda abantu abakulandelayo kwindima yonke nje mesikhuluma ngomaskandi nje basazi ukuthi uyiqhabeleke lathu ukusuka emehlweni ethu lesawuzama ukulungisa impilo mfowethu okokuqala nje ngathi ngiyaphupha njengoba ngilana njengoba futhi ngikhuluma nabantu bonke nokubona futhi abantu abangaka ngathi ngiyaphupha mfowethu ngoba bengasayitsheli nami ngendlela bese khamba ngayo empilweni yami ngingathi nje ngithwale nzima kakhulu abantu lokhu ngabagcina ngonyaka ophelile ngoNovember lokhu ngalala phansi impela ngine 2 weeks ngibuye esibhedlela impilo yami bingekho kahle benginilalela ngisesibhedlela sengalethela iRed esibhedlela mfowethu uyabona nje mfowethu ayichabe kunzima kakhulu ngibonga nje kakhulukazi inkumbi zabalandeli bami akade bengeseka mfowethu uyabona kuke kuthiwa abantu bakuthanda ebuhleni nasebudini ngibonga nje kakhulu ngikubonile mina lokho ukuthi uyazi uyuthi mawuzalwa bese kuthiwa abafweni uyobathola phambili ongazalwa nabo ongesiba bomndeni abafowethu mangakutshela ukuthi esibhedlela abantu besuka koThekwini besuka koGoli ngize ngibacele ngithi bafowethu okungcono udlulisana noma nje iviki elilodwa uyenize ngendlela mfowethu angazi ukuthi ngachaza ngithini yini kangaka uthando olungaka abantu kwenzakalani inyanga ukuthakatha ukwenze njani tshela izwe lilalele mfowethu ake silikhulume nje iqiniso into nento mfowethu uIvan Siphiwo yebo ukube nikuthiwa kunenyanga engihambayo ngabe mina kanti ngithatha mina ngedwa le ngasabantu ngoba phela sengina 11 years ngisemculweni uyabo ngabe ngithatha uyabona nje ngisho mina ngithi into enye eyangisebenzela kakhulu umfowethu uyabona kunamazwi aashiwa ilensizwa esiyashiya emhlabeni umgqomeni sase siyoxolelana okugcina lapha sise Auckland Park wathi mfowethu njengoba ngaleyo langa sasikhula sobabili sigula impela sobabili kungekho ongcono kunomuntu wathi yena uyazi mfowethu into engizokutshela yona iyodwa ukuthi uma ngife eqala ngiyojabula ukuthi kunomuntu engimshiyile bengiqeqeshana naye kwezomculo uma ngabe nawe futhi uhambe eqala ngiyosale nami ngijabula ukuthi kunomuntu ebesikade siqeqeshana naye esithathane esazobekana kuleli zinga esikulona ingakho ngakhala kakhulu mayisihambile ukuthi impela hayi sengisele ngiyakhothoza manje ngithi ngifuna angisayitholi manje insizwa impela ngifuna uqamba manga awukhothoza isimo sivunile awuyitholi insizwa kade ufuna kuwena kodwa sengiyakhothoza into ukubona emakuthiwa insimi ivuniwe uthi uyobheka umbila isikhwetshanyana nawe ngalalo udlile usufika ukhothoza nje uyabona cha mfowethu hayi le yathi sashana nayo kumizwe ene lokho kwakusiza sobabili ngoba kwakusikhuphula kwakusibeka la kusibeka khona okungibeke khona namanje uyabo futhi asihlala ngaphansi kwazenzakalela futhi sashana kamnandi kumnandi nabalandeli bami sengiye ngibone inkosi yami sebefana nabantu nje abanezizungu Bala mfowethu mhlawumbe ke njengoba ke imicimbi eminingi bethola ukuthi bikhangiswa mhlaka baba ungakwazi ukuphumelela kuyona njengoba into bongena umqabaqaba nje amanga amaningi bathi nizombona njengoba nimbizile nje lapho useyaqhutshwa uqhakiwe kwasho kwacima ingena unqashambula insizwa yakethi lapha mfowethu ifiso nje mfowethu kamanga akhulunywa ngabantu mfowethu njengoba ukhona ke lapha ke siyezwa ukuthi uma usuka lapho lapha kumasathi ma lapho siyakhona sonke njendwedwe mangisuka la mfowethu noma ke ngingengichaza ukuthi ngiyomosha umcimbi kodwa nje
Yakhona khona. Umoshakala komcimbi. Usuka kuyinto engayihlelile kuyazenzakalela. Into engayihlelile mfowethu. Kodwa nje kuyinto esiyifikele ngaleso sikhathi. Ngenxa ukuthi nawe yazi mangabe sekufika ikhukhula phela akwazi ihlahla ukusala yamini. Kumele kusalile le phansi. Uyabo? Yebo nje kuFanteni bafana nanithungatha ningazi ukuthi ubani ozovala. Hayi ngasho ngathi hayi kulungile bafowethu ayikho inkingi. Ngizobuya. Manje zilishumi zethu ngoholoko aseze umpumpa manje. Ake njoba umcine uzobe ibizela umhlatho le7 kube secaca ukuthi kuhamba kanjani. Asicacise lokuthi indidana ndoba sikhuluma nawo nje basidlala lapha. Asidlale nganombolo. Sidlala nje ngoba vele ikhona. Sidlala nje uyikhona. Ukukhona uhlelo. Asikhuluma ukuthi khona lapha enombolweni noma ayikho. Njengamanje ke sasingena enombolweni ke manje. Number 7 amabunjwa suka madoda. Bathi usikhelembe. Bathi 7 phezulu usikhelembe amabunjwa amadoda ke. Ezapha semnyama lezi. Number 7. Album ezayo nje lesisha manje bana. Engifingile wafana sengifingile. Hawu. Uyaphila umnyaka namuhla umnyaka 2015. Mntaka baba angikwazi ukuphila nje BK. Sithe nje siqala mfana. Unyaka nje sofungula uNkulunkulu wami. Kodwa uNkulunkulu wami webakithi ngabali. Futhi jawu. Sofungula nje unyaka madoda. Kuyasiweza indidane. Lokwenza udumo lezomfuthu lathatha nje 3 endondo. Hey madoda. 3 bothi endondo ayishaya ngasho ngathi ashila. Hawu. Savala unyaka sijabule savula unyaka sijabule kwenzakalala kanti. Kunjalo mfowethu. Ngithema sengishayile sekunjalo kwasekuthiwa hayi indidane kumele yenzele umthandazo. Wathiwa kumele yenzele umthandazo omncane lalela iBK nawo nkonkolo. Yathi bagidwa yini? Mina engihlela ukuthi ngizokwenzela abaculi umthandazo ukuthi kuze nabo Nkosi yami besana nendidane phela ngokuqoqa indondo. Manje ngigibela phambili bathi hayi yini engizozela umthandazo manje akazi noma leyo mthandazo okungivala. Mana mfowethu into ezikuthinte lapha dada mhlawumbe iyo leyo mthandazo sibonile emaphepheni kuthiwa indidane izohandisela umthandazo bathinteka kabantu phela nje basazi indidane iyathandwa mfowethu ukuthi kwenzakalani mhlawumbe sathi sinikeze ithuba nje usibeke esithombeni mfowethu ngoba siyazi ukuthi ithuba lokukhuluma emsakazweni ithuba elivela kancane kodwa nje mhlawumbe ukukunikeza ithuba ukuthi abantu batshele kwenzakalani empilweni yakho ngabe ngempela udinga umthandazo sibonile umthandazo ngoba zile uthi usugqoke nengubo lapha enesiphavane emhlanje. Uyazi mfowethu kunento engizoyisho abantu mina into engike ngisho mfowethu ngisho ngithi amaphepha abantu abasuphatheka kabi abangithanda abangabalandeli bami ngoba amaphepha mayingasabhali kabi indidane azobhala bani kushawe donsana. Uyabona mfowethu kufuneka phela umuntu laphana ozoveza kwi-front page mfowethu ethi mangabe uzithetha kuyijini hayi ukuthi kuveze nje induva nje umuntu ezosuka nje yazi ukuthi makuvezwa lele nkuzwana ngayina akekho mfowethu umuntu engazokuthenga iphepha akekho mfowethu ngifuna ngifuni ishisisa sami silala phezwani iphepha sesingasho nje kunendidane kadayisa uma kunendidane phakathi nje mfowethu mina ngifuna ukuhamba manga uyabona ngiyadayisa kakhulu mntaka baba into enomtshengise nje mfowethu ngihamba phambili. Mfowethu siyathokoza sikhulume nawe emsakazweni because iyafeme sinikwanisa nje lo ndawana ukuze ukuthi ngoba sithema sasibona sekuthiwa sekuzohandisa umthandazo mhlawumbe kwakuthi ke siyabona abantu bakhuluma endaweni zokukhuluma ukuthi ayikhona mhlawumbe impilo ayinhle kahle inendodeni abasukungivimba mfowethu yini ngihlela omkhulu umthandazo ngonitshela nje mangabe sekulunge yonke into. Mfethu asiselela ithuba ke nje usitshela inhlelo zakhe ezimbalwa nazo kulonyaka
lokufisela ke nje abalandeli bamaskande bonke hayi bonke unyaka ngicabanga kunento nje inhliziyo engizoyiveza ebengingayazi enginya ngayo noma engidla ngayo abalandeli mfethu babo bonke umaskandi bonke yezwa mfethu naba kungisile abakamtshengiseni kunento abangichaza kiyo uma ngabe sesifika kumavoti sekuthiwa kuyavotwa nakho umqhudelwano bavele bevotela indidane bethi sizovotela bani ubani kumele wini ngoba kumele kuwine umtshengiseni uyabona into bese ngizoyisho abantu futhi nabathanda umlando nje amaskandi ngiyamthanda umculo amaskandi womunye ngiyamthanda ngithi nje kube bonke abacula amaskandi kulonyaka akasikhuphulela amasongs madoda ungangena estudio ungazi ukuthi uyokwenzani ngoba ekugcineni uzothi mangabe sekukhona ingoma engamlunyanga usukhala usuthatha nje ekhanda uyabona nawe ngene estudio ushaya ingoma ungamlunyanga njengentidane nje kulonyaka lo 2013 yangamlunyanga so ngamanye amazwi usho ukuthi umfana lo igcokamelisha nje bakuyilona saphuma ngalo nje lapha sivala unyaka kahle kahle hayi ukuthi konke wrong manje lapho usuzolala uyincinzi ukuthi kungani umfana lapha kuyena ohlanisa unyaka zikhona ezinye inkunzi njengoba sikwazi ukuthi nako noshwi lapha awuthulanga uma ukuthi content abayenza wakhuluma ngokusebenza yabo akekho umculo amaskandi vele okhuluma iqiniso njengomtshengiseni noma abanye abaculi njengendidane umuntu engakhuluma nje mina umuntu okwaziwayo ukuthi uyakwazi ukuphumela obale noma umuntu mayenza kahle uyabona oshwi ngabanye bamafoti bayinkunzi kodwa kulonyaka bekufanele ukuthi kube igcokamelisha nyasho namanje uyazwa ngale nje kwento eningi bekufanele kube igcokamelisha manje kungazizukuba igcokamelisha bekuhoba awukho nje engasibhamu yesholo nje konke shona ngizondala ngizonde manje ngikhathele ngoba vele bangoma sebephuzile kuthi uselinxusa abe yiqiniso olifaqonza ukuthi ulinxusa mfethu nje linxusa okokuqala lokho emculweni kamaskandi ukuthi kube khona inxusa ngiyadlulela futhi ngiyadlulela ngiyaphambili futhi ngiyadlula ngikotozi ngiyaphambili manje usengisebenze kakhulu hayi yabona mfethu uthema ungena la kwasukuma uthitho ama ngenyawo mfethu ngiyabona nje lapha baphawula khona uthe lapha awunike indidane inamba yami lapha yashayibiza uthi angimthandi lapha kumhlungu imbambo umsezane lekwaginqa nomthetho mazibuko noma lapha umelusi esiginqi dlamini uthe siyabonga brike ngosilethela indidane sesikhathela manga abantu bathi siphila isikhathi eside ndidano bathi phila angizwa mfethu bathi phila isikhathi eside mfethu ayabona njengoba besho kanjena nje bethi phila isikhathi eside ndidano nami ngisho njalo abafuthi abafowethu ngengaphathekani nabo laba bahona ukuthi indidane yagula indidane yafa ngiyobatshela uma sengifile awubheke awushadele lapha yayidlala lengo awusalingo bekeyo yayidlala lengo beka mkono bekeyo yayidlala lengo yayidlalingo bekeyo yayidlala lengo noma abantu bengathi bathi noma yini ngaleshone Mfethu siyabonga kakhulu uphileke nje mfethu bajabula abantu ukuze ukuthi iyaphila indidane emsakazweni cause iFM sithi nathi indidane ivukile eguleni ivukile futhi eguleni yabona indidane mfethu inenhlelo yokuthi ihambele abalandeli bayo sihambe ibonga ngezindelo lezi ezintathu iyenze nje zonke izinto engithe kunento inkoshe yona abafana ngiyonitshela mhlawumbe sese 2 weeks ishekele i-topic nathi ibhome engangiyisho abazonda vele bazala lokuzonda kunjalo vese bazonda bakayikhonjo mawuzotha uzonda indidane uzozonda mani yake kawe nganebe mpuli ngangaba yini
Lucky Dimando. Okubi impela ngendlela ukuthi umama nobaba babehlezi behamba ibhedlela ngasonke isikhathi behlale bengikhombisa izithombe besaphila ke bengikhombisa izithombe bethi wasithwalisa kanzima kakhulu ngendlela owakhula ngayo ngoba uthe uvela nje emhlabeni uthe unenyanga ezo4 waqala lapho ukuhlupheka sasingazi ukuthi mhlawumbe uzokhula uzobe engaka ngebhadi ke nje ngathi nje ukukhula nje kwami impilo yami bingeyinhle ngoba ngisho noma sengimdala ngabe sengishonelwa abazali bami bonke ngashonelwa ugogo ngashonelwa nje izihlobo zami zonke ngagcina sengikhula nje indlela ebhlungu kakhulu endaweni yangakithi esigodini sangakithi emngeni uma ngabe ubuza umuntu ohluphekayo ukuthi kwakubani ngaleso sikhathi wawukhonjisa umtshengiseni kuthiwayo lapho kahluphekayo kunjani ekhaya isigodi sakini isigodi sakithi kusemngeni yebo ngazalelwa khona phela okay uma uzobheka wonke umuntu mayikhulu oba nephupho lakhe uthi no ngifuna ukuba umsakazi ngifuna ukudlala ibhola bangena esikoleni abantu abanye bayeke esikoleni abanye kubalimaza indaba ukuthi aqhubeka ngemfundo umaskandi kuba ukuthi hayi abantu maskandi vele abafundile abantu maskandi vele kuba nenkinga wena mawubheka imfundo ubheka nokukhula kwakho kwenzakaleni Putlinda uyabona nje makuza la emfundweni inhliziyo yami ibebhlungu kakhulu ngoba ngangehla ngenyuka ubaba engehlisa ngenyuka ngizama ukufunda ngoba ngakithi emsinga ngaleso sikhathi kwakusena lento iyodlame kukulwa kwegodi ngifunde enkandla laphana kwaNqundu ngihlale khona kakhulu emanzi amnyama ngafunda kwaNqundu ngayofunda eThalaneni ngasuka lapho yimi lo yangayeMondlo ngasuka lapho yimi lo yangayeNewcastle uyabona nje ngehla ngenyuka ngizama impilo ngithi ngizama impilo engcono ngaleso sikhathi ngoba isimo sami sasingiphikisa kakhulu ukuthi ngingahlala ekhaya ngasemsinga ngoba kahle kahle ngangikuthanda ukufunda kodwa manje uthola ukuthi impumelelo kahle ayikho ngaleso sikhathi kodwa ke ngazama khona iphupho lami lalisebholeni kakhulu ngoba ngumuntu othanda kakhulu ibhola ngisupporta le team engazi ukuthi awuyithanda umna kuzongena umculo umaskandi yebo kunengcinamba zakhona kunezinto zakhona ungena nini la ungena i-backing singer udlala isigingci kwenzakala kahle kahle into nje umculo ngiqale ngisesemncane ngoba ngithe ngino 13 years ngaqala endaweni yangakithi labo babephethe ingoma bangicela ukuthi angiyeke ephashini kubafana ngiyeke ukuthi ngibe kubafana angene la ngizogida emvotini kunendawo zangithi kwakuthiwa imvoto kwagida khona abantu asebeyizinsizwa ngangigida ke nabantu abadala kuthe emva konyaka nje bangibeka igoso kwathiwa no hayi sengumphathi wengoma kusuka lapho ngangade ngiphethe ingoma yasekhaya ngiphethe ingoma yasegoli nje ngathi ukucula nje kwaba yinto nje ekimi ngoba umsinga wonke njengoba ngikhuluma nawe ngoba ungilalele bayazi ukuthi kwakuthi makuthiwa khona umuntu ogidayo endaweni noma okwazi ukuhamba ingoma noma nje uyabona nje ngendaba zengoma wayaziwa umtshengiseni uyabo manje nje kusho nje into engaphakathi enhlizweni yami into nje engiphupha ngisho ngilele yebo abaningi mabebheka yebo okay ngungela ukuthi masibheka abantu abaningi mabebheka wena bebheka indaba okugwida ngena kumaskandi usangena kumaskandi manje nengqinamba zakhona kumaskandi iziphi izinto oyibhekile ukuthi umaskandi yakushaya noma izingqinamba ziningi Putlinda okokuqala nje ngaqala khona la emfundweni ukuthi imfundo ibalekile kakhulu empilweni kumuntu ngiyabakhuthaza impela nabancane ukuthi bengaze bethi mhlambe mangabe uza kumaskandi kumele ukuthi uyeke isikole imfundo ibaleke kakhulu kumele ukuthi uqede esikoleni ngoba kuningi la isilimala khona thina njengama artists uyabona nje ke bese uzofika ke la kumaskandi kunzima kakhulu la kumaskandi Putlinda kumaskandi kumele ukuthi uyinikele uyabona nje angazi ukuthi ngingachaza ngithini uyinikele ngoba zinzima kakhulu kunzima kunesikhathi lapha othola ukuthi indaba yakho ngathi ayikho kakhulu uba sathe uthi ufaka amazipho phansi indaba yakho ngathi ayikho kakhulu kwesinye isikhathi abantu bekubone wehlelwa izinga kanti abazi bona ukuthi mhlambe inkinga ingale ngasekhampanini yakho kuyenzeka ukuthi uyishaye kakhulu ialbum idume kakhulu kodwa uthola ukuthi abantu bese belindele okukhulu ngokulandelayo kanti ngaleso sikhathi wena uneyinkinga ngaleso sikhathi nekhampani mhlambe uyabo lesikhathi lesiwehlelwa izinga abantu balwa nawe kanti abazi bona ukuthi kuneyinkinga deep kakhulu abangazazi abantu inkinga zakho ukuthi iziphi futhi ke nje nanokuthi ke nje umculo wamaskandi unzima kakhulu Putlinda umculo wamaskandi ufuna ukuthi ube nenhliziyo ubekezele futhi ube nokuthi la usuka khona usuka emzimeni umzimo uyabazi
Ekuseni ukhoze FM hleli nensizwa umtshengiseni kwenza ithwasa langempela. Iphakeme Uyinkosi enamandla Uyinkosi eyingcwele Ukhozi FM uyinkosi yamakhosi mbongeni ngasonke isikhathi mbongeni lizebongayo uJehova mayibekela ezingeni elikulona sikhuluma nomtshengiseni ithwasa langempela indaba obuyithwasa langempela Linda la kokuthwasa langempela leli gama lisuke emsizweni angisho njalo sure kahle kahle ngizocela nje ukuthi le nyanga lena ngicela ukuthi okokuqala nje ngihloniphe inkunzi yami noma ngathi inkabi yami noma ngathi insizwa engiphile nayo kakhulu okuyiyona esifundisane la emculweni kaMaskandi umgqumeni umfoka Khumalo le nyanga lena iyona nyanga lena akadlula ngayo emhlabeni futhi ngiyamhlonipha kakhulu wadlula mhla ka19 kiyo le nyanga uDisemba nje le igama elithi ithwasa langempela laqala ngisho ngathi laqala mina naye kusho ukuthi ngendlela kwakwenzeka ngakhona ngaleso sikhathi leso kodwa nje ke laqala lapho ke laseliyaduma kusho ukuthi naye wagcina sethi uyithwasa nami ngathi okay ngoba unithwasa mina ngiyithwasa la ngempela yebo mawusuvule inhlangano yepolitiki ngokunabantu abangacabanga ngawina ama elections mfowethu angingabazi ngiyababuka nje abenhlangano zepolitiki bangishalazela ngiyasho ngithi ngizobawisa la khona into iyenze kuMaskandi abantu bacula uMaskandi kube nokuxabana kube khona abalandeli benu nani yebo izinto ezingalezi ungathini kubalandeli babonke abantu bathanda uMaskandi izinto enjengalezi mfowethu ulinda uyazi nje obukhuluma nje lo mbuzo obuzayo ngiyazi abantu abaningi basho bathi ya ubuza kungqo impela ubuza futhi umuntu odume ngalo udlame mina ngidume ngokuthi ngumuntu onodlame ke la emculweni kaMaskandi ngindaba ethi nodlame mfethu kahle kahle ngizothini ngathi ngiba nolaka abantu babone ngathi nginolaka kanti anginalo ulaka uyangibona nawe ngumuntu nje angazi nje abantu ukuthi ngichaza ngithini inkulumo ngiyibeka ngqo iqonde straight angikwazi ukuthi ngiyifihle yebo nje uyabona nje ngibekwa nje angazi kanjani kodwa ake ngize khona la ngizothini mina nomgqomeni ithina abantu engathi safika nalento la emculweni kaMaskandi noma ngingazincomi kodwa ngiyengizitshela ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu wayesidalela ukuthi mina nomgqomeni nizoduma kanje ngoba azange sidume kahle sidume engathi yebo engathi sithi ukunyakasana so ayikho lento asilwi uyabo manje into esengikhuza koMaskandi laba abancane abafikayo sebebonela kithi uyabona sengathi manje sizibonele ezimbi ngoba manje ngisho nabadala abaculi sebavele bashintsha abasaculi lokhu kwabo sebebonela kithi manje uthola ukuthi abantu sebeyancofana ngithi manje bafuna ukuthi bedume njengomtshengiseni nomgqomeni kanti thina asikhlalela phansi kwaze enzakalela lesidio ikhiphile esingaki ES20 ES20 uqale nokucula ngiqale ngo2004 CD ES20 unyaka nonyaka iphuma CD zamangaki awu3 yebo amakeza amahle ngokuthi phakathi nonyaka umtshengiseni ngoDisemba ithwasa langempela ukhoze famsi lokubongela sithi sakubongela ukuthi nabalandeli abathandana abantu bathanda umculo sithemba ukuthi makhona into enjengalezi kuMaskandi kodwa kungabi khona ukulwa ukuthi ukumika kathi imbambo njalo futhi Linda impela ngibonga kakhulu nami ngiyajabula ngibonga nje ukhozi kakhulukazi ngoba ukubani kuthi ukhozi alukho lana nani niyazi ukuthi umtshengiseni ingane yokhozi ngoba sengike ngathi ukuthanda ukuzonga nashango sazongana thini nangane nasikhuza uyabo mina nginkunzi mina ngoba sengike ngavala okhozini ngavala kwathiwa hayi mana mfana sikuvala mnandi ngalendlela eyinqaba nje mina ngoba nginabalandeli abaningi into engicelayo ngicela ukuthi abantu bengayithathi lento ngodlame beyithathe nje njengoba umnandi njengebhola kade kumnandi ngeweekend uyabo kudlala iKaizer nePirates
awusukanini madoda intitane madoda enikhuluma nayo Khosini FM. Uyabona bafowethu ngithi impela njengoba kuzoqala inyanga esoyiqala ayeza amantshontsho impela kaMaskandi ngithi wonke umuntu akasukumeme ngenyawo evotele abaculi bakhe abathandayo bakaMaskandi. Ngithi kuyobe kukubi isikhathi ke manje 6 minutes past 12. Ngakho ke bafowethu sengizodedela manje lapha uAlumfu wamgube. Uyazi uAlumfu wamgube uthi mama wami uthi kuhle ukuthi umama umbonge saphila ngoba uma ngabe ukuthi umbonge engasekho nje kube buhlungu kabi lokho. hayi uyabona hayi khona awuhlise lezi igqabo zakho nazi ngoma kufriza computer lapha ingoma kali ngafuni ukudlala ayaze nguboneke lokho awu uAlu ugoloza ukudlala ayafuna ukudlala uAlu uthi ulibiza umshenzeni awu yemlaleli computer vele freeze awu hey lutho akayimisele neze hayi bana asenze kanje yazi uthini Ntwanza yebo le ngoma uzoyifaka enkani soyilungisa le computer kuleko na akastoze nanga uqepheshe uAlu uyanqaba ukudlala ufaka umshengizeni hayi ngizomfaka enkani uAlu namanga uzongena phakathi uzozwa ngami namhlanje ikhale sami sisathu Asazeke nansi uqepheshe shaka mnandi etathe kusa amadoda wathi etathe kusa phinto saphansi kwenquthu lapha qhamuka khona euniversity yemculo awu ushayela khona uyazi uphakathwesa ngazi kahle kakhulu kodwa ngivumi kakhulu futhi Msukudida abaningi ngoba njalo mayishaya intombi akhulumaze xeqa imlomo kusuka amaduwe emakhantonini ngumphosa ethambo leqe zonke izinja maqede zimkhonkoda utshelwa yimini ukufa kwafa ngindoda engafanga mangwathola ifile ishawu uzuyibulala ifo kwesibili yimngede ngisho njalo. Alright, sikhoza amaphiko njalo manje la Khosi FM 24 minutes after 11 o'clock. Mfowethu Ntwanza? Yebo kati. Uqowe emkhakheni embili la. Sikhuluma noPhuze Khemisi eniqowe naye kwi Song of the Year. Kunjalo. Kukhona nensizwa okuthiwa umdabu ungqulunga naye kodwa ke iphakanyiswe kumhlobo wenene iqhamuka kumhlobo wenene ke yona njengoba kwazi ukuthi igide khona kumhlobo wenene nje kodvule. Bayifakile futhi ibiqhamuka kwi Xhosa ikhona futhi. Kungale kumhlobo wenene. Yalapho Lundi kodwa kwi Xhosa khona le kumhlobo wenene. ayagaya yona uyabona ke abantu manga nabo bonke so wala ngithi uyagaya baba into zakhe iqhamuka lapha lokizwe eyolendlekelekile awubona bayigayela akakhendi bathu konke kenembili ulaphana kuyi best male na Song of the Year kunjalo mntaka baba ngithi nje angibonga ukuthi ngitholele lithuba bafowethu insizwe embili ehamba phambili ke impela ke nokho engizokusho nje ngakuthanda muzi lokho bafowethu imina ngedwa umculo waMaskandi oqokwe endaweni embili noma ngababuza bonke ngiqokwe lapha na kwi best male ngaqokwa nensizwe ngisababili ngase ngizoqokwa la kwi Song of the Year noma siyidlanzana ke khona kodwa nje engizokusho ukuthi abafowethu abaqinise lapha kwi Song of the Year ngoba lapha kwi Song of the Year lapha nasifuna ukubuya nemonto impela lokho ngumqoqo endondo nje kodwa kulokho ngizoba umqoqo wemonto nje kumnyama kubomvu bafowethu into engishoyo ke iyodwa ukuthi
ukuwina kaMtshengiseni noma ukuwina kwaMageza ngeke kusijabulise thina balandeli nabalandeli baMageza nami ngumtshengiseni lungawinanga uTalakho yebo kumele ukuthi uwina uTalakho sijabule bese ke kuzowina nami ke ngoba phela ngifuna uqamba manga nginjenje ngenxa uTalakho ngikusho nje lokho ngakufihla ukuthi ngoba phela ukhozi ukube kuthiwa lokhu ukhozi umtshengiseni angicabanga ukuthi ngabukhona makhulu amagama mfoka Gcwensa kunjalo into bamala bakwazi ukwakhipha amagama njengalawo kubalekile sibonge nathi ukuthi ukwazi ukusiqhakambisa ukuthi cha nathi siyasebenza ngempela nisebenza kakhulu bafowethu uyabona nje umuntu ungamuzwa nje umuntu ethi hayi mina ngivotela umsakazo othile ohamba wale kude noma ngeke ngimusho ngegamazi noma kuvumelekileni umuntu uzothi ngivotela umsakazo othile kodwa ngeke ngimzwele isono ngoba noma engadlala ingoma zakhe ezu10 ngakuba kezwaka ayizwakala leyo ngoma leyo kumanje lonke izwe lana ngishemsinga abavula ukhozi manje wena mawuzothena ujabulela ukuthi udlalwa ngokuphi le emaXhoseni okwakho lokho ngoba angeke uhlangane nomuntu ekuncoma ethi ngizwe ingoma yakhe emsakazweni usuke nje umfana nomuntu odukile mawunjalo olokho welcome back awukhama lapho ku breakfast show konje nakhona ngakingcinyiwe nakhona kulungile Dimande siyabonga ngizwa ngathi uyahlenyuka uyaphima usuka Ntaba mangisuka la ngePorcheston ngo2 o'clock kumele ePorcheston nobani mfowethu ngisho nje ngithi ngibizwe iqembu likaKhongolose ngikuthiwe nje ngo2 kumele ukuthi ngibe ngigibele stage ngo2 mangisuka lapho ke ngimloya ngiye eCarrisfontein kuthiwe khona ngizofika ngigibela ngabo 4:30 estage kuthiwe yini ngizobe ngivala akunoma skandi nje kubizwe nje phela wonke kumculo kaMaskandi uyabo kodwa ke kube sekuthiwa ke Mtshengiseni ngoba uyaziwa ke ukuthi uyinkosi yoMaskandi uzobe usufika ke wena usuvalelisa nje uyabo kubizwe nje konke uyabona wonke nje no semncane usafufusa onjani yabo mangisuka lapho ke ntambama ngo9 ngizobe ngigijima kwindoni ngithi ngite nelibhalayo phela asabe umuntu konakala ngempela nje abafowethu bonke ngizozonke indawo abathutheleka manje eCarrisfontein kuma nje ongaphansi nongaphezulu kuyamanye mafuthi kuyamanye gijima nje isidiki phela Idile mama sidoza manje Gcwensa entaka baba abafana bangezansi bayazi bayahlezi bengenzansi Sipetani shayane sifuna ubone ugogo Mfoka Gcwensa awubingelela abantu we muntu ozonda umtshengiseni uzathanda bani bazohlela bani yewe nezintethana we muntu ozonda indida uzathanda bani bazohlela bani yewe nezintethana we muntu ozonda umtshengiseni uzathanda bani bazohlela bani yewe nezintethana zizohlela yewe nezintethando yewe nezintethando kanjalo ke mangezwenwe Wendimandi ayiphinde mfowethu ayiphinde umdlalo wasothi ucela uyiphinde lapha nakhona into yakhe abangayisethile lapha ucela uphinde ubingelele futhi uphinde uthi nje sanibonani awuphinde mfowethu we muntu ozonda umtshengiseni uzathanda bani bazohlela bani yewe nezintethando we muntu ozonda indida uzathanda bani bazohlela bani yewe nezintethando we muntu ozonda umtshengiseni uzathanda bani bazohlela bani yewe nezintethando bazohlela bani yewe nezintethando zizohlela izwe yewe nezintethando bazohlela bani yewe nezintethando zizohlela izwe yewe nezintethando
Alright mfowethu kwenza ikhona isidi yakho njengamanje entsha uDilika Tshele sekuyisikhathi eside sagcina ukukhuluma nawe lapho Khosini FM kanti manga abantu bekhipha ama CD amasha sayenza isiqiniseko sokuthi sikhuluma nabo kubalaleli nabathandi bomculo wamaskandi yini abangayilindela umuntu akayithola lesidi uDilika Tshele yini angayilindela nehlukile nenza amageza ukuthi eqhubeke esezingeni eliphezulu mfowethu ngithi nje angibingelele bafowethu kakhulu ngibingelele kakhulu kini kuntshatha nongizwe ngifuna ukuxoxela nje abalaleli ke nabalandeli bami ukuthi hayi ziyabuya Nkosi yami la studio inhlanya ke lezi mangabe kuzwa kuthiwa khona inhlanya zokhozi hayi ziyabuya la studio sesiduduke simanzi siyahlaba kuthe ngakho ke bafowethu cha ngithi ngibingelele nje kakhulu bonke abathandi bomculo wamaskandi nabalandeli bami nabalaleli bokhozi ngithi nje ngithola ithuba lokuthi ngijabule nami lokuthi ngizofika la ngibonge nje kakhulu ngendlela abangisupporta ngakhona nawe uyabona nje la ngaphandle kufika ukhukhula ngoqo kuyacaca vethi sike bani sengithule ngozwe sengithe mfowethu kuvume thina sathi sihlale sibabona kuyagcwala ke makusekude lakho kodwa cha lokho namhlanje siyaqala hayi ngivumeni bafana uyabona nje ekhathide nawe Mchunu cha hayi ngiyavunya impela khona ngoba nginkinga nyana impela ukuthi nje phela ngilo umuntu okuthiwa ke uyispikane noma uyisichomane mana ke nomuntu utala kulusakaza kodwa maye ke athi shwi imoto lendidana yaphinde yathi shwi ujothi utala ngempela madoda bathi abaningi abangaziyo bathi nguphazamisa imicimbi yamanye amadoda mana ke idlula nje ugogo felekane idlula nje ihambele emgwaqeni la kuhamba khona ezinye imoto angithi manje umuzi wakithi kwadlula ujeqeze yimi ngudlula ujeqezwe imoto yami udlula ujeqezwe manje sebangiqamba igama bathi ngukhukhula ngoqo ngoba ngihamba nazo zonke ihlelo nama ngizenzela ngalutho bafowethu ake ngingalutho sitshele ngoDilika Tshele ke bafowethu ngizothi ngidlulisa nje kakhulu bafowethu ukuthi ngibonge abantu ngendlela abaxhase ngakhona amageza amahle akekho ngazi ukuthi sengidlule inkingeni ezinzima kanjani ziningi kakhulu inkinga engengikwazi ukuthi ngizibale esengidlule kizo abaningi babethi ngeke ngisakwazi ukuthi ngibuye emculweni kamaskandi kodwa ngenhlanhla hayi ngathi ngibuye ngamandla kakhulu kuloko ngijabula nje kakhulu ukuthi abantu amageza basawathanda ngalendlela exaka ukwenza nami sengize ngidideke manje ngicine ngabe ngisazi ukuthi ngizokwenza kanjani kahle kahle kuphume ingoma yami ekuthiwa uDilika Tshele hayi yavutha be iyavutha be yeah zingaki ingoma ezikuyona zu12 phakathi zu12 phakathi yini le umuntu engamenza gijima yoyithenga obona ukuthi mhlambe amagezi wabeke ezingene phezulu kahle kahle ngizothini mina ngilomfana oqhamuka netayile eziningi ehlukene uyabona nje kunale ngoma ethi uhazila yamfanwa kwesinye isibongo uhayithinta inkinga uhatha ngikweba abantu uDilika Tshele kugwetshwa wena manje uyangizwa nje ukuthi ngithatha lapha ya kulezi ngoma engathi zindala lezi zayiculwa wobaba bese ngizofaka kule style samanje bese ngenza ukuthi ujabule lonke izwi alright into engifisa ukuthi ngiyibuze la abantu abaningi mfowethu Gwenza njengoba ushile uke wagula abaningi bese bethi hayi impela ngeke usawuphonsa umbalana ubuyile manje ngeinkani isasasa abalandeli bakho abakwamukele ngalo linjani mfowethu ngathi nje angazi ukuthi ngachaza ngithini ngendlela njoba ngisho ukuthi ngendlela abantu abangemukele ngakhona ngijabule ngalendlela ngihluleka ngisho ukuhamba bayazi abantu mangabula emsakazweni kumele ukuthi ukhuluma into eyiqiniso ngoba mawukhuluma okwamanga abantu bavele bethi awuzweke lo muntu okhuluma amanga mina yabosho abasejela abantu abakhuluma kunjalo basejela abantu abakhuluma amanga nangathi Jombi itulo izolo kunjalo ethi Jomba nabantu efuna ukweqa ayina amanga mina kangisuyeke lo muntu othi mayishayekile ethi bengisathatha ikhefu mawusukushaya ushayiwe awuthi ngithule mana yazi ngithandani ngithanda ukungabi namona lapha ukuthi ungayithathi wedwa yindondo nawe ube nezakho oyisungulayo awucecise ke indondo lapha uyinikeza abanye abantu mntaka baba labo mina ngiyawinisana ngoba kusho kahle kahle ngilo umuntu oyinkinga uyabona ngiyakwazi mina ukuthi ngithathise omunye umfana komunye umuzi ikhefu baningi futhi abasazolandela bethatha amakhefu kunale ngoma mangabe ngiwinisa lapha ngithi best ilpimbi of the year the winner is
liphimbi hawu weNkulunkulu wami ngaze ngajabula abakithi hawu ngiqala nokuwina Nkosi yami ngibonge Nkosi yami ngibonga abakithi ngibonga abadala Nkosi yami cha Kayini impela lo swesho njalo hayi ngiyabuthi kusuke kusho omunye umuntu ngikhaya kusuke kusho mina impela ngoba manje ngisuke mase ngene studio ngiyengithukuthele kakhulu angazi ngaphiwa ngoba mangabe ngiyorecorda nokucathulela ngicathuleli ngihamba ngonyawo impela kushuthi abaningi baye bethi mhlawumbe nginezinto enginazo ngoba okwacathulela kugcine sekungiqina yebo alright ake sibike lapha mfowethu yebo ngibuka ukuthi wakwasebenza nomgqumeni phambelini iminyaka eminingi edlule ngibona lezinye insizwa lapha ekade isebenza nomgqumeni zonke ziyaqhamuka kuhamba kahle ngendlela emangasayo mhlawumbe ake sibuyele endabeni yebhova ekusebenzeni kwenu nomgqumeni niwuthatha umculo niubeka phezulu kwelinye izinga nakho namanje noma lingasekho ibhova emhlabeni niyaqhubeka nimba umgodi nalo ibhovela likade liwumba nabanye ababephekwe yilona ababecula nalo baqhubeka beba umgodi yini nanenza ngani ukuthi nikwazi ukuphumelela singaniboni nihoba nishona phansi ngoba umgqumeni engasekho kahle mfowethu ngizochaza kanje emculweni kumele ukuthi ungene ngoba uthanda umculo hayi ukuthi ungene ngoba ubona abanye abantu benza besuthweni uzoqhamuka wenze njengabo uyazi abantu abaningi abazi ukuthi mina nomgqomeni kusukapi indaba yami nomgqomeni mina nomgqomeni mangizothi nje kancane sahlupheka kakhulu nomgqomeni mangakutshela umuntu ongaba ufakazi wami uqondana imithethwa engakutshela sasilala singadlile thina nomgqomeni sasithi mangabe sithenge uhalf wesinkwa sidle nama snacks silale singadlile sicula kuze kuse sicula angazi ukuthi ngizokuchaza ngithini uyabo sasidla umculo thina sasifike si record ingoma bese lead umgqomeni ngibheke mina sibheke naye sobabili bese ethi awuyilide ke futhi nawe uyilide singakini sasichomelana ke thina nomunye ethi hayi cula singakini esinquthu nami ethi hayi nami ngicula singakithi njengoba nongizwe sakazi singakubo nje kanjalo ngakubo nje na ikani sihleke nje khona lokho ukuthi ethi hayi wena mtshengiseni wena uqamba isingakini emsinga wena awuthi nami ngiqamba isingakithi enquthu nami ngithi hayi suku isingakini angisizwa kahle kumnandi nje sasaziwa ke sabafana nje ababezwana sihluphekela ke kodwa into esasixake nje ngayo sasinganqeni impela ukuthi njengawe nje mhlambe singakucela sichamp kodwa awusiphe no 5 rand umuntu owabakhona lapho kwabo wesithathu kwaba uqondani kwase kuzongena umjikijelo kwase kuqhubeka ke nabanye sengishola ukuthi ke umculo hayi ukuthi emculweni mhlawumbe sangena ngoba mhlawumbe sibonela kwabanye abantu futhi into esasiyenza esasifundisana yona siyisodwa sasithi uyabona ndoda uma ngabe ucula kumele wazi ukuthi awuculeli ukuthi ufuna ukuthi uyijabulise wena ujabulisa abanye abantu ngaleyo ndlela kumele wenze sure ukuthi uthatha lapha nalapha nalapha kodwa ke umsizwa ke phela abusali ngoba phela umculo wamaskandi uhambelana negwiyo yebo uhambelana nomsizwa ngifuna singene lapha ke njengamanje ngoba abantu abaningi njengamanje bakweyamanisa nodaba lokuthi uninothokozani la kanibhekani nino Ali Mgube kanibhekani yebo acisa lapho Gcwensa ngoba kahle kumele ngikhulume iqiniso hayi ukuthi asizwani nalabo bafowethu labo cha njengoba nje ngeke ngezwe ngohlelo ngeviki eliphelile nimbuzo umfowethu uMgube cha futhi wakhuluma okuyiqiniso kahle kumele ukuthi sibacacisele abantu ukuthi asixabene cha akukho nokuncane sixabene ukuthi into kumele ukuthi be understand ngisho nasebholeni kukhona iCaizer khona iPirate uyabo uma ngabe sekukhona inkunzi kuye kube khona phela lokho ukuthi ke bese beqhathanisa abantu ukuthi lapha nalapha no okay ubani mangabethu ubani mangabethi ngoba phela ngeke sikwazi ukuthi sihlale singayibongi futhi umculo kaMaskandi lo kumnandi siqhubha ibhizinisi kumnandi okushuthi lapho khona khona inkunzi akumili itshana kunjalo akumili lutho la khona inkunzi bese uyibhala incwadi ibhekisa koMgube bese iphenduka uma ngabe phela ezongibhaza uMgube ethi please call me mangabe nami sengibulisela ngithi please call kuya ngokuthi okwabani ku please call me onakekile noShokozana naye manje ubhaza kanjani uyazi ke wazi kahle amnandi Alright abantu ke mfowethu Gcwensa abagcina ke sebebambana ngehluthu ngoba endabeni yakho nephoza kadikadika kwagcina sekukhona ababeshayana kwaze kwasolakala sengazi ukuthi khona nemphefumulo esithe yaphangalala ungathini ke kubalandeli abasokele into sebeyithatha bona ngikhuza ngima ngenyawo impela ngithi ngiyakhuza lapho ngoba umculo kumnandi emculweni bakwethu ngizothini uyabona ngempela umculo umnandi ngokuthi abantu benyakazisane uyazi na ukuthi
kahle kade usaya koJabulani bekuthi mase kuzongena umgqome nomtshengiseni bekuye kunyaza inkundla nawe ibheshu belibuyela eceleni mangabe usuzofaka lezo insizwa zombili hayi eJabulani ngiphethe uhlelo kahle kunjani impela uyabo bekushuma uthula impela ubhidlika istadium mabe sekuzongena thina sengisholo ukuthi abantu abakuthathe lento le njengokujabula ngoba uma ngabe sidibana siyaqhawulana sibingelelane kube mnandi kube nje kuncintiswano ngomthetho manje ke kuye ngokuthi uma ngabe ngempela khathi uzothula ubheke bonke maskandi yiso leso ukuthi ngoba ke kuyekhethakala labo abasemahlweni abantu bese kukhethakala ukuthi ke yebo uqinisile Gcwensa neminye imculo mfana mchunu ufuna uphawula kunjani ukholodelana lokho kukhona ukuthi ngoba ke akubizwa ngokholodelana kule neminye uyabona nje emculweni we hip hop bakubiza ngebeef kuthiwa usibani une beef nobani yabo yini na zisuke iqhumelana zingashiyani ngempela hayi indaba oganga uyabona so ke into ekhona vele le emculweni abantu bayenza nakweminye ngeke ngiyibale njengamanje ngenxa ukuthi abanye abasuke beyicula bayathandaza kodwa nabo banayi beef kwabantu hawu yabona ke ukhona nje omunye nje intokazi ecula gospel eseke vela phumela obala impela nje neingoma zayo nayo wavela wanesibindi washo ke wena mkhulu hayi mfethu lutho kufanele sikhulume iqiniso ukuthi into ngaleyo yabona weza ukuthi phela uyashishiliza manje phela thina basemakhaya bakhulele nje ngempela siyakwazi ukuthi sesizokuzwe ukuthi ulimi lwakho oluthini umuntu umzokhwehlela ukukhohlela kubhekisana hawu lapho hayi ukumnandi lapho ukhulele emakhaya siyana ukuthi kushiyana ngokwenza ke bakwethu ngoba ke kuye kwenzeka uyabona ke mina ngithi ngiyinkinga ngoba ngifana no petrol upetrol unyuka njalo mangabe uzokwehla wehla ngesenti kuphela bese kushiyana lapho petrol uthe ulinja lapha unyuke ngempela upetrol ubona unjinje thenga i-airtime ka-12 rand lapha yey right Gcwensa asibuyela ngifuna ukuthi sihlubu udlube ekhasini namhlanje singeliselo ilanga yebo mntaka baba kuyokavela lapha ephepheni ubaba Masondo ekhuluma ngendaba yabafana benkululeko ukuthi nake naxabana nabafana benkululeko ninani bangintombi kwavela ukuthi mina njengoba ngikuthanda kangakwazi ukuthi ngikuthanda wena ngehlula umngami hayi ekhuluma lapha ubaba Masondo ukuthi ngenxa ukuthi naba ngintombi nabafana benkululeko yikho mina ngingabathandisisi kahle kwacaca ngena indaba kanje encane ukuthi unje encane njengoba ngingamhlali nje ngoba uxabene nawe akaniswani ngoba wena ngikuthanda ngaphezulu komngami so ke ngamangala ngoba odabela abafana benkululeko kukhona naye nayibanga intombi nabafana benkululeko impela uKhathithi uyabona wayikhuluma iphuthu baba ngizokubeka nje lokho ngiyamhlonipha kakhulu uyazi futhi naye ukuthi lapha esidibana khona ngiyambingelela ngimthatha njengobaba wami futhi ngakubona ukuthi uma ngabe yena enenkinga mhlambe elwa impi yakhe wayeselwa wrong phela mangabe sefaka mina ngingenzeli utho kokuqala nje lokho ukuthi ngangaxabana nabafana benkululeko ukhuluma impela into engathi sibeke sithi ihlazo uyabo angaze ngixabane mina nabafana benkululeko futhi ke angazi ngempela ukuthi yini ekhathanise ukuthi ethi wena ungithanda okudlula mhlambe umngakho kanjalo kwasha kwacima kanjani ukuthi ngangathi ngingenapi ngathi nje wayikhuluma into engathi ayikho kahle nansi ke indaba lekhona unje encane asimhlali thina isizathu asibeke ubaba Masondo sokuthi ngoba nixabene nojencane nakanzwani so ke ngenxa uthina ke ngoba nakho mina ngithanda wena ngithanda nje ngaphezulu komkami wena yikho ke ngamdlali kunjencane ubudlelwane bakho nojencane ke Gcwensa ingabe buyiqiniso nithi namanje akanibhekani nina iphutha nje impela hayi ukuthi asibhekani thina nojencane kukhona nje lokho ke ukuthi phela ke asekho eqembini elilodwa njengoba kade lonke izwe la kwazi lokho ukuthi asekho eqembini elilodwa ngoba umvimbile ujencane wena njengoba singamhlali nje kuwe awungitshele mfowethu ukuthi kushuthi phela ngabe ngivimbe wonke kumculi ke phela uma ngabe ukuthi ngihambe ngivimba nje angazi nokuthi ngavimba ngani ke mina uyabo mina nje phela into engisho uvinjwe eplay emsakazweni na phela hayi akasho ngani ugcweza ukuthi ke abantu abakabavinjwa lemsakazweni yibo mina ngazi ukuthi abantu sebeke bavinjwa yini navinjwa phela savala impela ukuzizwe libhekile akekho sabuya futhi ya Gcwensa ngikuthanda ngaphezulu komngami Gcwensa amagama lawe ngathi namanje mangwacabanga ngisezwa ngiqhaqhazela ukuthi hawu kuyimpilo ukuthatha njengempilo Khathithi hey madoda
yabona umuntu yabona ngizwe umuntu ongawethu akazosakaza uMaskandi engawujwayele mntaba bangahlale admit ezibhedlela zonke. Yabona mfoka baba khona insizwa lapha yakwavilakazi eyazi yanqamba ibongo lapha yathi ngunhlampa zamawazi imnamatheli ukube siyamnamathela ngaba kasabonakala umfoka ngobe. Ekhuluma ngazo lezo. Ngifuna ukukhumbuza la kugcwenza kwakunyaka ka 2008 la. Yeah. Ku March 29. Wawuhamba noSibongiseni insizwe engasekho emhlabeni umphondi ehlaba ingoma ngendlela eyisimanga iphimbo layo yodwa wayinkinga nino nje ngani nila eSuthu nazi ingoma enafika nayishaya lapha 2008 March 29 yebo Wenjata ekhathi tengo wenjata dlalengo wemalo uyelaba wenjata ekhathi tengo wenjata dlalengo wemalo uyelaba ntu amakeza amahle selothathu kodwa shakwa sani senzothi manishana umdlalo sengale bese nithi nihleli notala ku ke manje kunjalo angithi yabona so ke mfowethu sesiya ngasemaphethelweni nodaba lwethu abafana abancane kuMaskandi bangena mntaka baba ngesonto elizayo njengoba sikhuluma nawe nje namhlanje sobe sikhuluma noHlubheke ngesonto elizayo kuthi empeleni sokhuluma nomfana uKhuzani ngesonto elizayo ngale liyana sobe sikhuluma noHlubheke bese siyo kumjikijela ngale liya mfowethu ungathini insizwe eseyincane senigawulela indima nina nahamba nayo nezinsizwa esezimkatshubumvu awuhlulisa umlayezo kubafana abancane abaswayubeza kahle engizokusho kubafowethu ngoba ngiyazi ukuthi bangilalele njengamanje ngithi abayibambe endimeni yomculo kaMaskandi kunzima emculweni kaMaskandi kunzima kakhulu impela ngoba futhi ke engikuthandayo emculweni kaMaskandi ukuthi uyabona uyathandwa umculo kaMaskandi uthandwa okudlula yonke into ngoba kufana ngisho noma ngabe kuthiwa nibiziwe nabanye abaculi uma sekungena nje intambo kunyakaza wonke umuntu kuvele kucaca ukuthi sekungena umculo kaMaskandi ngemanje ngizobatshela nje abafowethu ukuthi ababekezele noma ngabe kukhona into abangayiboni kahle bengaphela amandla emakhampanini ngoba amakhampani ethu kahle kube nezinkinga eziba khona emakhampanini ethu uyabo kodwa ke bebekezela abafowethu beyibambe noma ishisa umculo nje kaMaskandi bafowethu uyinto enkulu kabe empilweni yomuntu. Alright mfowethu cha seseliphethe udaba lethu asenze kanje ake siqale ngapha edolo masibuya ngapha siphethe ingoma kunensizwa lapha umnye wabalandeli bakho bokuqina ekhona la ngaphakathi e-studio njengoba kugcwele lapha ngaphandle kunje omunye usezokhala athi le interview yayisidonsa isikhathi eside kangaka chaba kwethu sikhuluma nomtshengiseli lapha umfoka Gcwensa abaningi bayazi amagalelo akhe kudala eshaya ingoma kanti uma ngabe ubuka nje ngoba kuthe gimbici lapha ngaphandle esebhizi kumnyama ama security awasafisi lutho lapha ngaphandle kugcwele ngendlela emangalisayo so ke sithi ake sinike ithuba insizwa ikhulume nabantu ngoba abaleli bayithanda nengcingo nje ezimbala mfowethu mchunu ngicabanga ukuthi ngeke kube iphuthu ukuthi ke bekhulume naye abantu. Obeke uyayidlala lengo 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 suka madoda ngibonga kakhulu kwiqembu lami lapha e-studio kodwa kubona ukuthi liyazama lona msubuka umdlalo phela uyazama phela umuntu ngithi uphuyanga hayi ekhulumela nidane nidane mntaka mawe yaphila ngiyaphila futhi yaphila ngiyaphila mntaka baba noma nje umoya wami uthe kuba phansi kancane ndoda ayi ndoda inhliziyo yami ibuhlungu mfowethu ibuhlungu inhliziyo yami ngabe ngilapho nje mfana ngiyezwa futhi ley'nkumbi zabantu egcwele lapho abangilindile ndoda ingcindezi isemahlombe abangazi ngenze njani mfowethu nakithi ingcindezi isemahlombe ethu siyababona la ebusweni badangele kakhulu mfowethu bebefike ngenkani bezokubona mfowethu abantu ngoba ngibuzile ukuthi ngabe nize ukuqhosha wathi uqhosha hayi akuyiba bami labo cha ekhuluma iqiniso mfana kathanda iqiniso uqhosha ngiyamthanda uqhosha ngoba uyalikhuluma nkosami iqiniso kodwa-ke naye phela bebekhona imvijana encanyana ndoda ebizwe kumngane
umngani wami umngani wami ngiyasho ngithi madoda akalinde mhlale ngimkishe ukosha mntwana ngithi usemncane Nkosi yafike empulweni emukelo nakho sisebenzelana Wemfethu ngiyabona la esandleni sami ngiphethe indidane bangincoma bedakiwe kodwa mhlawumbe ngaphambi singene kuyona ake siqale sibheke ngempela lapha indaba ethinta amasatma sikunika ithuba uyibongele mfethu nje basazi ukuthi wabuya ufumbethe Mtala baba angazi ngathini mfowethu izwe lonke ngibonga nje mfowethu ngibo bonke abantu abangithanda mfowethu abalandeli bami nokungesibona abalandeli bami ngoba kuyacaca manje ukuthi kahle makuthiwa ngiyavotela ngivotela nje yiwo wonke umuntu futhi nokungesumlandeli wendidane uvele ethi no mangabe ukuthi indidane ayiwinile sizotha kuyine bani nathi ikhawe lethu esithumayo uyabo impela mfowethu ngibonga kakhulu impela angazi ukuthi ngathini impela baba ngendlela abenza ngayo ngendondo lena bekuyindondo ye16 uyabo nemoto ezembili kusho ukuthi nje konke lokho kuumlando engiqophayo empilweni yami uqophe kumlando futhi engaziyo ukuthi kunzima ngempela ukuthi kube khona umuntu oyogqiba bengihlezi ngiqhoma ngithi ngicela ukuthi umculo ozizwayo umculo wamaskandi ewini indondo entathu ngosuku olulodwa into engayenza kodwa manje ngiyabona ukuthi okay bayihluleka bonke abaculi ukuvala lelo geba lelo manje ke sengithi ke wozani ke madoda kulo 16 ke madoda sinenge uyabona mana bancenga kanjani Asinenge ngisonke bafowethu ngoba siyacula singabaculi asinenge nje sonke kulo 16 kodwa ke mina umthwalo engiyibekela wona ngiyibekela ukuthi ngo2016 njengoba ku2014 manje 2016 ngizobe senginendondo ezu20 Hey madoda manje ngifuna ukubheka la ukuthi umletho khona nomkhokhela khona ngoba ngeze kuncompela mfethu emoyeni esho ukuthi hey lensizwa lena isingishiya nje ngezu14 kuphela ngiyayilandela kodwa eduzana Mtaka baba onlethwa abanye abantu abacishe bebe njengami inhliziyo zabo uyakhumbula nami ukuthi batho shibe ngenhla emculweni kaMaskandi wayimina engiphuma upondo ngithi nje oshwi nomuntu eqhakazi ngiyabahlonipha ngabahlonipha mfowethu ngicabanga ukuthi ama-album azabo amabili elandelana uyabona ngibahlonipha mfowethu ngendlela ukuthi angikwazi ukufihla umuntu mayenza into enhle njengoba namanje oshwi bahlonipha umuntu mayenza into enhle kumele ukuthi ngimncome izwe lonke likwazi lokho ukuthi ubani wezinto enhle uyabona ngizwa kahle ngufihla lokho ngithi ukuthi usibani bani wezinto enhle kusho ukuthi ngifihla italente lomunye umuntu manje umletho umfu wamajola kusho ukuthi egcine nayo yogcina njengomtshengiseni ngoba uyakwazi ukuthi ekhuluma iqiniso uyabona bambalwa kabi abantu abangafumile obala ababaculi bethi indidane kwashawatema kanjani ngeze nje isibonelo uma nje mfowethu ukuba niqiniso likhona emculweni kaMaskandi mina sekufanele ngabe manje angisayingeneli imiqhudelwano ngoba sesifana nesono uma ngabe ngikhathwe nezinsizwa kwaziwa nje ukuthi lokho ngane category kaMtshengiseni indondo yami alright bangincoma bedakiwe indidane album isesandleni setolo kwenzakalani Mtala baba ngizoqala nje ngibonge qala ngibonge ukhozi ngibonge wena mfowethu BK ngiphinde ngibonge umfowethu lona elapho nomdlalose nosma bonke nje nabaphathi bokhozi ngibonga nje bafowethu kakhulu ngicela nje ukuthi ngibonge laba akade sina be-SMKF babuya nendondo ngibonga umletho wamajola ngibonga uKhosha ngibonga uBhaka ngibonga imfezi emnyama ukuthi cha bakwazile ukumela iKwaZulu Natal sabuya nendondo bafowethu ngiyabonga kakhulu ngithi ikhalala bafowethu bese ke ngiyibonga ke nami indidane uqobo ukuthi ngiyabonga kakhulu right yebo mase ngiza la ke
engomeni banoma bedakiwe le ngoma lena mfowethu ingenzela isimanga into esimanga okokuqala nje mangizoyiveza isihloko sayo ukuthi sichaza ukuthini mfowethu ayikho into ebuhlungu nje ukuthi uhleli nomuntu kusukela ekuseni lize liyoshona ilanga noma uhlangana naye eyithulele kodwa lizothi ntambama mangabe sephuzile eqale hey ngidane mfowethu yabona ishaya ingoma awudo wanoma ngokuphuzile wanoma ngokusutyaki mfana yinga kuba noma imini yonke kodwa ngidana yakhe ngoma ngiyakuhlonipha yabo nje ngisendawo DK ngizohlala nawe imini yonke nangakusasa ngithulele ngizothi mase ngiphuzile sengiyaqala yabona VJ hayi athi ngoma pia ngengoma uyayibona madoda so ingakho lapho uzokhipha nengoma njoba ukhipha le ngoma nje awudle lutho limponjwana uphila saka ngumkamantela madoda uyabo umuntu akathi akangingome nje umuntu evukuseni engangithatheli isibindi uyabo yabona evukuseni umuntu esigubhuma sidibane kawo esho into abayishaya mfana ingoma uyabo awuthi ngikubambe kancane isizwe le ngoma okhuluma ngayo sure shaya lengo ngivumenwe kunini ngayidlala lengo usanu banoma mabedaki hanongoma noma mpila banoma mabephuzile hanongoma noma mpila nanoma manedakiwe iniki hanongoma noma mpila akusilona ihlazo suka abathi akulona ihlazo umuntu akangingome nje engaze umuntu afuna into eyokuthi athi ukususa amahloni ebese ngingoma mfethu mhlambe nje ngifuna ukuzwa ukuthi ngizwile ukuthi lapha ithe mayiphuma mengaphosisi abese la ko 6000 lapha ke ama order bese efakiwe abantu bayifuna ngenkani mhlambe ungadini yenza ukuthi ibe nesasa selingaka mfowethu into engikapele kakhulu akekho umuntu ongazi la kwela kithi akekho umuntu ongazi bafowethu ukuthi ngihamba ngabe impilo ibe nalokho kungihlupha njengoba nawe wabona eCarrefourfontein lapha engacishe khona ngafela estage phambi kwabalandeli bami uyabona right yemfowethu kwaba nalokho nje impikiswano abanye abantu bethi no ake ngithi nje ukuphumula noma inyanga entathu emculweni ngiphumule ngize ngibe right abanye bethi ayingeke akacule mfowethu lo muntu ngisho mfowethu siyomfaka egodini uyabona kunalokho nje mfowethu abantu mfowethu ngendlela abangithatha ngakhona baye beze benginenge mhlawumbe mangabe i-album ingaphumi lethi ngidane mfowethu sicela ukuthi nje noma nje uye studio ufike ushaye insimbi bese uyahleka kuphela so ithenga leyo album ngoba thina sichazwa nje into yakho oyenzayo siyakubona ukuthi mhlawumbe esimeni sempilo awukho kahle kodwa nje sicela ukuthi ufike nje uhleke nje studio bese nje leyo ngoma lelo album leyo siyoyithenga manje ke bangikhomisile ke kule album le ngoba ngiseleki PK nawe ngicabanga ukuthi wawukhona futhi eCarrefourfontein ngicishe ngifa uyabona sasikhona mfowethu akuthukanga ukuthi ingoma yokuqala nqa kuyona le album ekube ingoma ethi nansi indidane yethu nansi indidane yabantu ake sizwe yebo nansi indidane yesizwe ibuyile bufeni owe nansi indidane yabantu nansi indidane yethu
Ndidane mfethu soyibamba lapho isikhathi asizi kahle nje obwazi na ukuthi uhlele besilibamba nomRosary elapha ke Olundi madoda kodwa ngicabanga ukuthi ke nje abantu bayizwela nje sibasikela lapha nalapha la inone khona banxuseka abantu ukuthi bephume beyitolo beyitholela ke iCD entsha indidane. Ngibonga nje BK sengivala mntakama ngibonga nje kakhulu mfowethu ukuthi ngicela nje ukutshela abantu izwe lonke lizwa ukuthi kuthe kushaya lesihlanu izolo yayisithengise isimkavile u10,000 copies. Hayo impela kubi impela njengoba ngikutshela editori yaphela nalapha eThekwini ifika iphele same time ngisho goli njengoba ngikhuluma nje ngikhuluma ufakazi bayangizwa bonke abantu mayifika nje editori ivele iphele same time iyogayo kabusha ungabona mfowethu angiyazi lento ngithi bonke umuntu akasukume ingazi isiphele impela ayisagayo ake manje wonke umuntu akaphuthume mfowethu editori. Mfethu sabonga kakhulu isikhathi sakho uhloniphe noma isimo besingavumi ngoba nabantu bese befikile la windini befuna uzokubona nasemakhaya bese bekulindele sibonga kakhulu ngithemba ukuthi nabo ke basijoyina mesidi sikufisela ke impilo. Ngiyaxolisa kakhulu mntakama ngiyabonga ikewe VK uyayidlala lengo uyayidlala ingo VK uyayidlala lengo bheka mkhono VK uyayidlala lengo uyayidlala ingo VK uyayidlala lengo. Hello. Danke Frau. Sibonga wena baba wethu wokusimusela sibonga wena baba usezulwini sibonga wena baba wethu wokusimusela sibonga wena baba usezulwini sibonga wena baba wethu
siyabona ke njengamanje uhlelo kamnandi uhlelo nokhoza amaphiko mhlawumbe uhlelo kamnandi ekhaya mhlawumbe uhlelo kamnandi njengamanje emsebenzini mhlawumbe uyasipana njengamanje mhlawumbe njengamanje usesibhedlela ngenzeka isikhulu mhlawumbe isisebenzi sakhona bakithi siyakubekelela mhlawumbe unesi udokotela security sawubona mhlawumbe uhlelo kamnandi njengamanje espanini unethezekile uqhuba kanye ngamadolo basebenzi bathathayi dala thina safika la sebenzi lengane safika lezi awu so ngisabuka iTV yani kahle awu madoda mhlawumbe njengamanje usejele ngenzeka uyisiboshwa ngenzeka uyisisebenzi sakhona siyabulela kamnandi sawubona kamnandi ukhozi FM siyakwamukela njengamanje mhlawumbe uhlelela kamnandi nje ekhaya uhlele eduze kwesithando sakho mhlawumbe nasasikho asibambi ngisho neyincingo mhlawumbe ngenzeka sifike namhlanje sibukhile sidakwe simanzi sithethe safike salala ngecathulo Nkosi yami siyakubekelela sonke noma ngabe mhlawumbe kuyiphi inkinga nje khona obhekene nayo siyakuthanda kakhulu soke umuntu opholela njengamanje ukhoze FM kungumhla ka14 kuJune 2012 hlalo ngobe ngela phana ku2 ekseni ebhet umuntu ngishayele ku 0893109193 phinde uthola kamnandi ku Facebook page yethu lapho sithi khona ke nje sibhude wesimanzonzo notshatha ngolesine kusola ngo11 ngela phana ku2 ekseni uzothola kamnandi ke lapho ke nje bese uposta kamnandi kuselte kabeke wena ubanile omboneke ebheda noma umuzweke ebheda bakithi ubethini kuphi khona masigoqi kanjalo asigoqi kanjalo ungasigoqi kanjalo ungasigoqi kanjalo selinte yakuyenzeka ngempela noma into eyenzekile ngempela ubonile ukuthi hayi khona ebheda umuntu kaze maphiko kumnandi hlele masana la Khosi FM madoda angithembe ku grand now right la khona njengamanje sisonke nengoma esiyishaya ngendlela emangalisayo la Khosi FM Iwatankwe wabantu utilika jele kweta wena manje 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 Ifala mfano agomunyu musi Aititiki Ifala mfano agwesenye spo Aititiki Ifatankwe wabantu utiliga jeli Kwecha wena manje Asambe Gay Nintendo Ngisuzuma njama nje Khosi FM u19 ngemuva kwehora ke leshumi nanye 19 minutes after 11 o'clock la Khosi FM Khosi amaphiko ebhet umuntu sobona Ekaka Ngiyasabela nje Ukahle Konde wenze watsheka kunjani wena Hayi ubejena Webrazo yini ubejena Yini ubejena wena Usinekiwe ngakwaZulu kwaNongoma Nkombo Yabazitha angisakwazi makeba Nawe tata Yapho Kange Nkosi yami Khosi FM sobona Tata Ngiyasabela Yaphila tata mbalomntwana Ikhona nami ubani lo Yini majanela la tekuvini ofenda indawo ebhet umuntu Yekade tata umuntu avi Umuntu yafuna ukuthi uthole izizilo lo Aha Uthi isikhathi showenzinja kanti kufuneka ukuthi isikhathi showenzinja What is joining? Uthi showenzinja isikhathi Kanti funa isikhathi showenzinja Bafaka izulu Awe bhet umuntu kuyacaca ukuthi ke ubekhuluma ngezinja ebeyidikadika isikhathi lapha bekade ekhona wavula ubodwa hayi mangithi sidliwe inja ngizobe ngisenza sibe sincane ngcono vele ngithi isikhathi sidliwe izinja bezidla ziningi omningi bazo ake kubakhulu le ntokazini ezimhlophe ethe qala lapha kunongcebo umuntu akaMackenzie yamsana ke la nentokazi ke yasemambatheni lapha kuhlengiwe abebebaba kamnandi so lapha nje ngo7 okukhuze bemanji la ukhuze FM phambi kwabo kade khona ku Victor Famlife nezemidlalo ngo7 empeleni ka8 uVictor bekade khona ke la nezemidlalo ukhuze FM phambi kwakhe kade khona abasiki bebundekela ukhuze FM nesizwe lapha ke uSiphamandla Mfoka Goge phambi kwakhe Stremeza 326 ethi ke waza nabangani bakho kade khona ke hamsana ke nethimba lakhe ke lapha ke isizwe umsizi Mfoka Nkosi
kanye nosibonakaliza umfocus Tole kanti phambi kwabo kade khona umRosary noxa kumntaka Phelezola lapha ngo-12 lapha ngo-3 ntambama la ukhosi FM kwathi ngo-9 to 12 kade khona ku-Lady D uSister Bridge uSuwayifani etike na ke lapha ke Jabulo Jule la ukhosi FM kade lapha ekseni 6:30 to 9 kade khona ke lapha ku-Leaders Pio Mr Magic Mr Localis Lekere Monati la ukhosi lamaphiko njengamanje isiziba esimanzonzo ephethe umuntu sabona awubona yesabela nje kunjani bongo qondile phela kunjani wena hayi kasile khuluma nomlwethu wasangweni ekhaya ngane ebese ukuthi sikhatha safundo obekhethi ngoba multiple choice ethini ukuthi safundi test ngoba multiple choice yona hawu kahle wena wakwaSwaphi lokho choose the correct answer cause FM zawona kanti lapha ke njeke babhekela ku Facebook khona ke njeke lapha ke uSambulo Samzwide Ndwandwe uthi ke ebhede umuntu ethi ke njeke angilale ngikhohle ke umaskandi ngoba into eyinyoni ebhede umuntu kanti lapha ke uthwasa ke shokuthandayo somntwana Mseleko uthi ebhede umuntu wengobe ngiyamcela ngithi ngicela ngivuse ngo-12 uze ngilalele isizibe esimanzonzo naye uthi uyalala ucela ngimvuse ngo-12 hawu wempela ngo-11 hawu hey bakithi ebhede umuntu all right kazi maphiko isizibe esimanzonzo sithi siyabhukuda njengamanje kuze kulamuleke lapha ke ihora lesibili akashone phansi kola ngithi kwana ngoma amadoda nangoshibe dabetha abantu kushibe bheca amatonyo ngoba amadoda manje ngeze ngomatomba afahla ngonyoko uyisakaze foloseka labantwana mntomuka lahla umsela ingane ekhaya chaza bomqhiliba benenkuzi lapha nokhanja lenje endala bhuku khonkote hawu ishaka mnandi insizwe uthi ngihlaze ngedela ngifica intombi yami imanzi te utshwala oh madoda After 11 o'clock imsizokela ingamashebele neshumi ngempela nemine ngemuva kwehora leshumi nanye okhozi FM namhlanje kungumhla ka16 kuJanuary 2014 kama lami ngutshathe ngoshaweni lonke bisibonga umkhatheli kwaNongoma le kona madlakazi kona ngibala ngixama khona phansi ojaleni ngomadlakazi kwelela ngelihle kwelela ngeliphumela insizwa lathi liphezulu lantsasa phansi kola lithi madoda lapha kola manketshana ndizimthi ehamba asibe ndawo nyaka sinawe nje uzoshaya phela lesibili ke njeke namhlanje nezingoma ezimnandi engiyiphethe ngikuthembisa ukuthi cha impela kodwa iqambe libumbane lesibili ihora kuseni hawu yobubhemo khola uyabona kuze silandelana kamnandi ngesithole nawe nje kamnandi ku Facebook uvela uthi nje ke tjatha uthi nje empeleni sibhude kwesimanzonzo noTjatha yebo sibhude kwesimanzonzo noTjatha ungithola kamnandi ku Facebook sithi bed umuntu kanti ke nalapho ocikweni ungangithola 0893109193 0893109193 la khona njengamanje mhlawumbe usemsebenzini mhlawumbe usekhaya mhlawumbe usemotweni njengamanje awusana lituzo umsakazo wakho kubona ngabe ke yini siphathele wona ke namhlanje ohlala nesithi sibhude kwesimanzonzo kuze shaya lapha ke hora lesibili sihlonza lapha ke usithanda okanzuza ke lapha ku 5 ekseni ke la ukhozi FM danke noNcebo Mackenzie ihamba lapha nentokazi uhlenge wasemaphatheni uselapha nje ngehora leshakalombili ke benawe ke la ukhozi FM kanti ke nje ke nabasiki bemude bebekhona namhlanje khona la ukhozi FM neza namuhla konjalo zonke nje indaba nesematheni emini bezikhona kanti ke breakfast show ekseni bikhona noNolinda uMr Magic uthi lapha ke nje ke 9 to 12 40 Jabulo Jule uLady D kanti ke lapha ke nje ngo-12 to 3 kanti khona lapha ke umRosa unoTata umntaka Thelezi ngo-3 to 6 ubekhona ke uSigemeza uDJ Sigemeza umfana lapha waceza kwela kithi emahlabathini njengoba nje ke akahlaba umaskandi nje kuze kushaya ihora lesibili siudabula nje sigibeza phezulu kwenye ingoma ungithola ku Facebook ungitshela ukuthi bed umuntu ingabe yini lo the wayibona namhlanje wayibona ukuthi cha iflop tshele ukuthi ke leyo flop leyo uyibone phi akangithi nje mhlawumbe into ebikade ibheda wayibona ukuthi cha wabheda umuntu awuhlala ke lapho ke phezulu kwecomputer yakho mhlawumbe iselfoni yakho njalo sithula nawe ku Facebook sibhude kwesimanzonzo noTjatha kulwesini kusihlwa hlala la ukhona uzwe umnandi komsakazo kukhona uTjatha manje